Fundisi ngibingelela the seniors that are here. Mhlobo wami noNdaba siyabonga kakhulu baba. Umfundisi wethu osiphethe la osilidayo. Siyabonga kakhulu Bishop, uNkulunkulu akubusise. Asibingelela bonke abefundisi abakhona namakhosikazi abo. Sibingelela obaba nomama intombi nezinsizwe egameni lika Jesu. Amen. Angifuni ukwenza izinto eziningi kakhulu. Ngifuna ukubeka lamazwi. Thina ngenxa basese nesikhashana ensimini. Asifikanga kanye khona abafike qala yabona bekufika abanye kwase kufika abanye so kuyasiza ukuthi mawufika ungasheshi uphaphe ensimini engathi ungabathola laba kade bevese bekhona kwenzela ukuthi kube khona icontinuity yeswakala ngoba lokho kuzokuqhelaza kuzokwenza uyoqala phansi kanti uqala la sekwaqalwa khona kanti uzovela uqhubeke nje na into engifuna ukuyisho kinina ngicela ibambe ikhulunywa mina njengomuntu omdala amandla alemvuselelo noma alomthandazo ancike emabandleni endawo akhelela kuyezwakala we are in a territory yasembo kunamabandla akhele indawo yasembo umahluko omkhulu ozoqala ubonakale uzobonakala kulamabandla sembo ngiyezwakala bona lemphakathini mpostoli nobe nihlulekile ukwenza iassignment yalemvuselelo uma kukuthi kusetshenziswe leli thuba ubabazane babe unruly emabandleni in other words angabi khona umuntu esihlangana naye la kanti akaziwa kwi-local church. We are not here to weaken the local church. We are here to strengthen the local church. So ke akukhonzwe emabandleni endawo. La ukhonza khona khonza uthembeke. Ama movements amaningi kanjengalawa abulawa yilokho. Ukuthi uma abafundisi beqala ukuhlehla ngoba bebona ukuthi la matende umthethawo azodala abazana babe unruly. Bese abazana bayabazana abakhonze etendeni nomfundisi wakhe ahlangane nawe la kanti akakwazi ebandleni akukho right lokho kuyezwakala yeah akukho right ningasho amen nje angifuna amen lutho nje lento ngisho nje mina nibambe nje benjalo azolona ukuthi amen yezwakala ngisho so amabandla endawo abefundisi bendawo lemvuselelo ayilethe injabulo kubo. These are prophetic and apostolic platforms whereby they come to be empowered. Kuyezwakala? Kodwa ba empowerisha bese bebuyela emabandleni. That is why la we don't have a local church la. Unqumalo uhlala la umfundisi unqumalo uNkulunkulu abaphathisa umbono benomfundisi uZuma uhlala la kodwa we don't have a local church and we don't intend having one. Ngoba asifuna ukusebenzisa leli tende kungathi siheha abazalwane ukuze simaketheke bese kusakuthiwa siqala ibandla. Akumfundisi ufanele alinyazwe ileli tende ukuthi kukhona abazalwane futhi ufuna ni understandele ukuthi akuziwa akuyona iwindow period le yokuthi mawufika la bese ufuna umfundisi usulahleka ngapha uya ngapha. Stay in your local church. Ayihlona lento yokuphapha kubazalwane. Lo moya lo wokuphapha uphele. Hlala ebandleni lendawo uluswe khona. Kuyezwakala? Makwenzeka ngoba noNdaba siluse abantu laba. Abantu bafallible. Nabe noKristu abakhulile ngendlela yabona abekho laba bekhona futhi abakafiki la beyakhona. So kungenzeka noma kuyenzeka bakake la indleleni. Mawukakile hamba ophiphi ekhaya. Yezwakala? Ya, musu ukuthi mawukakile uhambe nenabukene elinamakaka uye kwenye indawo ngoba uzonukisa indawo eningi kanti yezwakala ngisho? Yeah. Hlala la uhleli khona nje uphishwe kahle lapho bakunese kahle uzuphinda uphakamele khona. Musukaka la uyovuka eMaritzburg. Mawukakela vuka khona la. Okay. Hallelujah. Yabona khabazele ngeke uyisho lento wena. Futhi ngeke bahleke makushomiye wena.
babathi usijwayela kabi xa ngithu ubani kodwa mina ngenxa yempunga ngiyakwazi ukusho mawukake la ebandleni hlala ulungiswe khona uphishwe khona ugezwe khona uphinde uphakame khona abesebonakala amandla evangeli ukuthi kuyenze kukakho ubuye uphakame yanizwa into ngisho kodwa nezwe into ngisho kodwa kaka la uphakame yesho haleluya yeswakala ya mtshele nalo owahambe kakile ukuthi buya uyasulungisa lento ekaka yakho Jesus manqumalo uyezwa manqumalo kodwa uye ekhaya bakulindele ngoba manje omunye ugcine kakile ahambe niyambonise microphone kwenye indawo uyibambe nekaka ayilungiswa ngalento yokukaka kwakhe imicrophone akuyona yokusula ikaka phela baba njoba evela angithi impukane ziyamlandela praise the Lord hallelujah ya ningasabi sisho ngothando sisho ngothando ngoba into ezokulekelela ile ukuthi sikuthande kodwa sikusule ukaka yabo Musa manje besuthi bafuna bayangijaja cha susukaka silungisela into kakaka asifuni leyo nto athi ngiye nani lapho ngisho njalo praise the Lord libe mnandi ivangeli lethu kuyezwakala libe mnandi ivangeli lethu nabantu abade bekubona ushona esigodini bakubona uqhamuka ngaphesheya bathi uqhamuka kanjani kubona ukuthi ibandla ngoba umzimba uzelapha wona kuyezwakala mawususuka uya kadokotela uyothatha umjovo kusuka sekhona into engahambi kahle emzimbeni eseyifuna ukulekelelwa kodwa ngokomthetho ufanele mawuphethwe yikhanda akufanele uphuze lutho nje ufanele uyiphuzela amanzi uyilalele ngoba ikhanda mhlawumbe sithi lifuna ulale nje umzimba uzelapha praise the Lord